Akanisho-ke zintombi zingaki izigaba umuntu wesifazane adlula kuzona? Mina engizaziyo ziyishagalombili. Cosas uzibala ukuthi izona ziphi? Mina engisazikhumbula kuqala kube ingane, itshitshi, intombi, iqhikiza, ingoduso, inkehli, mese kube umalokazana kanye nomama noma ugogo. Ngezwa ukuthi izigaba zihlukene ziyishagalombili. Mina ngicela ungichazele ukuthi zihlukene kanjani. Uma umuntu befika emhlabeni usuke sayingane. Uma eseqala ethomba uba itshitshi. Uma eselandelwa amabhungu usuke seyintombi. Uma esemise idukwe usuke seba iqhikiza. Uma ecelwa usuke sayingoduso. Uma seziboniwe inkomo usuke seyinkehli. Umuntu uma eseganile usuke sewumalokazana. Uma esethe ukuhlala emzini uba umama noma ugogo.